Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa nje uyisimangaliso nangalosuku lwanamhlanje. Bazalwane, akakabikho ushintsho ngenamba. Sisazoqhubeka sisebenzise le u-073 7755 banike 162. Iyangidida le yokugcina, ngiyayikhohlwa nje ukugcina, kodwa-ke nginethemba lokuthi niyayazi vele ngoba abantu abaningi bayisebenzisa le namba yethu le. Iyona-ke esicommunicate ngayo okwesikhashana. Ngizoloku ngithi okwesikhashana nje ngaso sonke isikhathi. Ya-162 ekugcineni, 063 775 5162, 063 775 5162. Abantu abayeke ukusebenzisa u-060. Ngiyacela nje, manje angikwazi ukuvula amafoni amaningi esikhathi esisodwa. Kwakuvunyelweke kulesa sikhathi ngithi mina vele uphendule egroupini, cha, director manje kule namba. Asidluleke lapho. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Sibonga nje ukuthi sibe usuku lokuqala lomkhosi la sibonga khona uNkulunkulu. Usuku lokuqala lomkhosi la sibonga khona uNkulunkulu ukuthi usiphendulile imikhuleko yethu, sikhulekele izinkonzo zikaJulayi, futhi sikhulekela nokuphepha. Siyambonga kakhulu. Kuze kube manje kusathulekile, sengathi lo wamsindo wasuka ngephasika, hayi asinawo, awukho. Kunalokho abantu bayancoma, siyakubonga kakhulu lokho. Bayancoma, bageze kahle emashaweni, konke kuhambe kahle. Kodwa uNkulunkulu-ke mayivuma esipha imali, kufanele siwandise la mashawa, afanele ukwanda. Kodwa-ke siyamthemba uNkulunkulu, kwakhiwa indlu yakhe, kwakhiwa idokodo lakhe lapho abangcwele behlangana khona ukuzwa izwi lakhe. Ngiyakholwa ukuthi abantu bamdownloada uTelegram. Abantu bayadownloada uTelegram. Nami uTelegram benginawo kuleya namba engifonelwa kuyona uma sizovuma izono. Sengiwudownloadileke kule namba evaliwe. Ngoba kusho ukuthi uma sisebenza ngoTelegram ngizosebenzisa lona lolu cingo engingakwazi ukulisebenzisa WhatsApp njengamanje ngoba lusha, luthengelwe kona lokho ukuze lukwazi ukufaka abantu abaningi. So iTelegram-ke ngiyi-downloade ku-064. Uma ungena nje ku-064 uzongithola kuTelegram. Angisho ukuthi ngenzeleni-ke bazalwane, ngoba nizokwandisa ama-message. Ngiyawukhohlwa nanokuthi ukhona okwamanje. Nizokwandisa nje ama-message. Ake sistikhe ku-WhatsApp kuze kube siyaziswa ukuthi senze njani. Kodwa siyazama futhi siyakhuleka. Kodwa miningi imizamo ezanywayo. Omunye umntwana kaNkulunkulu ungitshelile ukuthi kune-app esetshenziswa elinye ibandla odinga ukuthi ube nakho nje, iba ne-app bacommunicate ngayo. Ziningi izinto ney'ndlela. Njengamanje ubaba uJali usadevelopha i-website. Kule website la kuzotholakala khona iy'nkonzo. Uvele umuntu ashone khona athole iy'nkonzo. So kuyazanywa kakhulu ukuthi kugcine kulula, singasebenzi ngeplatform yomuntu ozosishayela imithetho. Hlala nje emkhulekweni, dlala ifazi ezulu, kuyalunga, kuyahlangana. uJesu Kristu inkosi. So angazi ukunitshela-ke ilokhuzana i-address ngenxa yokuthi kusalungiswa lokhuya nalokhuya. Kodwa yona isikhona, kodwa ayikasetshenziswa. Angidluleke, sikhuleke, singene enkonzweni yethu. Masike siguqe uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu onesihawu, uNkulunkulu onobubele.
Elinye lamagama akho ngumhawu, ngoba umoya uhlalisa kithi unxanela ngokomhawu. Awufuni ukusibona sikhonza abanye uNkulunkulu khona. Awufuni ukusibona sikhothamela ezinye izithixo. Sikwenzile Nkosi ekungazini. Kwahamba kwayokhothanywa ezangomeni, kwayokhothanywa ezinyangeni, kwayokhothanywa kubantu abaningi abehlukeneyo, kwayokhothanywa nasemabandleni akhonza abantu bethi umuntu uNkulunkulu. Sicela uxolo Nkosi, sikwenze singazi. Sikhothamela wena wedwa. Wena wedwa uNkulunkulu. Wena wedwa inkosi yamakhosi. Wena wedwa osidalile sonke. Siyabonga ngalokho ukuthi uzivulile amehlo sisaphila kulo mhlaba, ngoba kukho ukuphenduka ngale komhlaba. Siyabonga Nkosi. Sinikela kuwe ikhaya lezwi lingelakho. Sikadele lona ulibiyele ngomlilo wasezulwini. Nalokho okuzanywayo Nkosi, iba nabo abantwana bakho. Iba nayo ubaba uJali kuyo yonke imizamo ayizamayo. Siyabonga ngokuthi Nkosi wasipha yena. Siyabonga ukuthi wasinikeza yena ekhaya lezwi. Wasinikeza yena entabeni endlu kaJehova, umfundisi uJali wasePretoria Centurion. Nkosi ngikhulekela yena nomndeni wakhe. Ngiyacela ubabiyele ubagcine. Umuphe ukuhlakanipha okudingakalayo ukuze lokho akwenza kuphumelele. Busisa umsebenzi wezandla zakhe. Umbusise ekungeneni, umbusise ekuphumeni. Siyabonga ngoJesu Nkosi yethu ephilayo. Iba nathi-ke Nkosi kule nkonzo. Sibonga ngosuku lokuqala sisemkhosini. Siyakudumisa Nkosi kulo mkhosi. Siyacela ukuthi uqhubeke ube kanye nathi, uzambule, ukhulume egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, zindlalifa zezulu. Ngiyacela siye kuMahubo 103 verse 3. Lithi yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, uyasithanda. Akasibekanga senze intandane emhlabeni. Uyazi ukuthi siyona, uyena othethelela zonke izono zethu. Uyazi ukuthi siyagula, uyena futhi oyelapha zonke izifo zethu. Zonke. Hayi asikho esilashwa umuntu. Asikho okuthiwa into yesiZulu ke le, noma into yesiXhosa ke le. Cha. Noma into yesiSwazi le. Cha. Zonke nje izifo uyazelapha. Akukho kumhlula, ingani isidalwe uyena. Sambonga uNkulunkulu wethu, samdumisa kakhulu. Izolo ke sikhulume kakhulu sigxile encwadini kaPetro, saze sawufika kuJohn chapter 14 verse 30. Sakhuluma ngezipikili zikaSathane empilweni yomzalwane. Umzalwane uzithola enza izinto. Umzalwane uzithola edlwengula. Umzalwane uzithola ethuka inhlamba. Umzalwane uzithola esenamaphupho amabi. Avuke ekuseni mayephaphama usengcolile, kathelele nesilwane. Basho kanjalo-ke, kodwa iphutha lelo ngoba kusuke ngesona isilwane. Usuke uphuphulele kahle nje nomuntu. Usuke uphuphulele kahle nje nalo uphuphulele naye kanti ulele nedimoni. Kumangalisa ukuthi umzalwane kwenzeka kanjani, kanti izipikili akayikhiphile. Izinto azenzile akazikhiphile. Izinto azenzile ebuncaneni bakhe edlala umacashelana. Omunye udlala umacashelana nomuntu omdala, okungukuthi umuntu omdala udlale ngawe ngolimi lwanamhlanje wakudlwengula. Kodwa ushongo ngoba khona into akuthenga ngayo noma akuthembisa ukukubulala. So lezi zinto bazalwane zidala ukuthi ungamkhonzi kahle uNkulunkulu. Abanye bafundisana imikhuba, bafundisana ukuganga. Bafundisana ukuya ebulilini obufanayo beyizingane ngoba belala nje bonke kanje. Usumdala manje iyakuhlupha lento. Woza kuJesu. Khipha izipikili zikaSathane. Kuba uzovela ayigaxele into ayithandayo. Khipha izipikili zikaSathane. Uswazivuma nje isono sakho sokuthi walala nengane yakho. Wasivuma leso. Noma wesaba ukusikhuluma. Anginalo izulu, mina nginasesihogo, ngeke ngikujaje. Owami umsebenzi ukukucelela uxolo kuNkulunkulu.
bayakwenza lokho. Abesifazane balale ney'ngane zabo zabafana, obaba balale ney'ngane zabo zamantombazane. Ngibuza ukuthi usuxolisileni uNkulunkulu, usuzivumileni leso sono? Mhlawumbe ulale nengane yomfowenu, mhlawumbe ulale nengane kamalume, mhlawumbe wena uqobo ulale nomalume, mhlawumbe wena uqobo usuzowakhipha umama ekhaya ulala nobaba wakho. Awu kodwa bakithi, izinto ezenzeka emhlabeni lezi engikhuluma ngazo, njengoba zenzeka emhlabeni kuphila abantu, nabasekhaya lezi baphila khona. uNkulunkulu akasisize bazalwane, ngoba uJesu sezobuya. Khululwa kulezo zinto, hlanzwa ngegazi likaJesu, buya kulokho kungcola. Hayi, buya kulokho kungcola, ukungcola lokho. Abanye balalile nezilwane, abanye izilwane zabalala, abanye badlalile ngezilwane. Hayi, khona ngeke bazalwane, bahlukumezile izilwane abantu. Lithi kaPetru chapter 1 verse 5, qondani nilinde isitha senu uSathane, sihamba njengebhuku eselibhodlayo sifuna isikamgwinyi. Melanani naye niqinile ekukholweni, nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu basezweni. Bazalwane, songena ngenhlupheko ezulwini. Hayi, akuzokuba mnandi. Ngidlulela kuverse 10. Kepha uNkulunkulu womusa, uxolo, kepha uNkulunkulu womusa wonke, owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu, senihluphekile isikhashana, yena uqobo uyakuniphelelisa, aniqinise, aninike amandla, asisekele. Iyangimangalisa le ndlela abhale ngayo uPetro la. Ikhombisa ukuthi naye uyalidinga lolu usizo lukaMoya Ongcwele. Umoya Ongcwele phela ungumsizi. Uyalidinga naye usizo lukaNkulunkulu. Awulalele kahle uverse 10. Kepha uNkulunkulu womusa wonke, owanibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu. Ukhuluma nabantu, uNkulunkulu womusa owanibizela, akasho wasibizela, owanibizela. Aphinde azikhipha athi senihluphekile isikhashana, yena uqobo uyakuniphelelisa, aniqinise, aninike amandla, ayazifake ekugcineni athi asisekele. Asisekele. Uyakudinga ukusekelwa naye uPetro. Nami ngiyakudinga ukusekelwa. Wonke umuntu uyakudinga ukusekelwa. Nomfundisi wakhe ebandleni lakho uyakudinga ukusekelwa. So masikudinga ukusekelwa bazalwane, kufuneka senze njani? Sazi ukuthi uNkulunkulu womusa wonke uyena wasibizela enkazimulweni yaphakade, esibiza ngoKristu, ukuthi size enkazimulweni yaphakade. Kodwa sisazohlupheka isikhashana. Hayi, sisazohlupheka ngendlela ezingafani. Abanye balale bengadlile, abanye basukelwe umakhelwane kuthiwa wenza into ongayenzanga, kuthiwa uyathakatha ungathakathile. Mhlawumbe hayi nomakhelwane ekhaya umndeni kuthiwa uyathakatha wena. So sisazohlupheka isikhashana, yena uqobo kodwa uzosiphelelisa. God himself will make us perfect. Uzosiphelelisa, asiqinise, asinike amandla, abese sisekela. So ungalilahli ithemba. Wena qikelela ukuthi uhamba ngobungcwele. Qikelela ukuthi izipili kaSathane uyazikhipha, izono ziyavunywa. Ungazivumi kuphela bese wenze njani? Uyazishiya. Ngoba iZaga 28 verse 13, ofihla iziphambeko zakhe akayokuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye, uyena uzothola umusa. Umusa utholakala ngokuzivuma isono usishiye. Ngakho sisazohlupheka isikhashana. Hayi, sohlupheka khona isikhashana, kodwa yena uqobo, uNkulunkulu womusa wonke, owasibizela enkazimulweni yakhe yaphakade ngoKristu, uzosiphelelisa, asiqinise, asinike amandla, asisekele. Ngakho-ke mntakababa, don't give up. Hayi, don't give up. Ungalilahli ithemba. Ungakhathali, ungadikibali. uNkulunkulu womusa wonke uzosiqinisa, asiphelelise, asinike amandla, asisekele.
Ngiyacela siguqe sithandaze. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga. Siyabonga kakhulu. Dumo lonke lungolwakho lokufanele. uJesu Kristu inkosi. Amen. Dlala ifaze ezulu Baba uNsibando, uyavalelisa. Nibe nentambama enhle. uJesu Kristu inkosi.